Sanibona, phinde ngibingelele njengaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora ngalesi sikhathi. Sibonga omuhle uNkulunkulu onamandla, othandekayo, ongumlondolozi, oyisihlangu, oyithemba, owakhile ekusithekeni kophezulu konke, ongcwele kaSomandla, oyikho konke kukho konke ngezikhathi zonke. Kuneqiniso kumele sikhanyisele ngalo bantu baNkulunkulu ukuthi akusiyona yonke into ebhaliwe encwadini kaNkulunkulu noma ezwini eBhayibhelini ekhona. Okay, noma ngithi aliphelele iBhayibheli, alinako konke okuqukethe nokuphethe impilo yethu. Sonke siyazi ukuthi khona izipoko, sonke siyazi mufunda uthola mhlampe from abantu abangogogo, abantu abaphila esikhathini sakudala, abantu abaphila esikhathini sosizi, abantu abaphila esikhathini sobunzima, abantu baphila kulezi ayikhathi leziyana, bazokutshela ukuthi yazi ukuthi awuthi uhlangana endleleni uhlangane nemfene kushaye ngempama, yazi awuthi uhamba kwenzeka ukuthi bakutshele nje different stories. Well, abukeka njenga-myth to fellow learned people besikhathi samanje, babuye ngazuthi it's just a thing, ayikho leyo nto, wara. Kanti ziyiqiniso zonke lezo zinto, azizona nje story nje kuphela, but iqiniso, i-reality, into esekuyenzeka futhi into esangenzeka. So iBhayibheli aliqukethe konke. Siyazi ukuthi abantu abaningi bake bathathe ngokuthi if into engabhaliwe nje eBhayibhelini ayikho, if into engabhaliwe nje eBhayibhelini angikhona nje leyo nto. Not everything is here because iBhayibheli uNkulunkulu sewangenza understand ukuthi iBhayibheli lifana nothisha. uPetro uthisha, uJohn uthisha, uJesu uthisha, uMose uthisha, uPawulu uthisha. Bonke befundisa ngendlela aba-experience bahamba ngayo with i-journey yabo noNkulunkulu. Bonke bafundisa ngohambo labo, ngendlela abamfile ngayo uNkulunkulu, ngendlela ababumbane ngayo ngendlela it's all about those journeys ababe nawo noNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. So if lo ehamba noNkulunkulu, let's say i-journey, ngifuna ukubeka indawo yaziwa abantu abaningi yazi. Let's say i-journey yakho noNkulunkulu isuka la eSouth Africa iya le eAustralia phansi. Omunye ahambe noNkulunkulu agcine esuka na eCape Town agcine eFree State abhale ngalokho. Nomunye ahambe noNkulunkulu agcine eEastern Cape abhale ngalokho. Nomunye ahambe noNkulunkulu agcine KwaZulu Natal abhale ngalokho. Nomunye ahambe noNkulunkulu agcine eMadagascar azawele ngisho ulwandle abhale ngalokho. Usuzothi because zonke izithunywa zihamba sokugcina sagcina eMadagascar, akekho ongahamba aza awelele ngale. Mhlasimpe omunye ahamba njengoJesu hamba wazogcina wazofika eAustralia esebuyele ekhaya ezulwini wafundisa ngayo konke. That is why uKristu ethi angishiyi nodwa, ngishiye ngumduduzi umoya ingcwele, uyakunifundisa konke. Uyonifundisa lokho enikubonayo manje nokunye okuzayo, ngoba athi angeke ngize ngintshele konke, angeke nize nokwazi konke, but mase fikile yena umduduzi umoya ingcwele, uma weqiniso, uzamfundisa yonke into. Ngobani? Akathathi naye kokwakho umduduzi, uthatha kokaNkulunkulu, uthatha kusenhliziyweni kaNkulunkulu. Fana nomzali efezohlala nabazukulu ugogo, mexoxa izitori zakudala. Namhlanje uzoxoxa ngestori sanogwaja, ngakusasa mhlawumbe uzoxoxa ngesey'nkalankala, kusasa uzoxoxa ngesamaxoxo, kanjalo. Uzothi ngoba hayi uxoxa sonogwaja sekuphelele isiwe seku-right. Namhlanje no, akuphelele lapho, there is a lot. And ugogo uyena wazi ukuthi abazukulu uthanda ubaxoxela ziphi iy'tori. Angeke iy'tori axoxela abazukulu afinde ayixoxele abazali sebebadala basenandaba ney'nganekwane, but abazali udinga ukuthi
akhulume nabo ukuthi hey yazi ngiphuphe usibanibani ukhokho ufuna ukuthi kube nokuthi asikhulekeni kuzoxoxwa izinto ezideep wena uyingane ukuxoxa nawe kuthiwa ubani uphuphile umkhulu nani ngeke uze understand yonke le nto ngeke uze iqonde yonke le nto but uzobe ngazi nje udlisa ushevu uzobe ngazi uzuxishe so everything sabela uNkulunkulu ngako mamazinga okukhula enkolweni ngokusithanda kwakhe nangokusimbulela isifuba sakhe so uzothi lo sembulele lokho yana okukhulu uzongakholwa ngoba nako ukuyikhandla kwakhe ukusebenza kwakhe ukuyimisela kwakhe because nasemsebenzini ama cleaners awanawo ama benefits njengama COO CEO exec shareholders stakeholders ama cleaners they just earn a basic salary but CEO in car allowance, in a house allowance, in a medical aid, in everything. Because izinga kulona. Because ukusebenza kwakhe. So abantu baNkulunkulu into ekumele siyazi siqonde kakhulu ukuthi lapha emhlabeni not everything iqukethe la ngoba la kugcwele abothisha. Nezithunywa zikaNkulunkulu zimbulelwa wonke amaqiniso ngendlela uNkulunkulu athanda ukuthi azimbulele ngawo. So ungathatha ukuthi angizomkholwa nani. So into engifisa ukuthi namhlanje sikhanyiselane ngayo ukuthi uNkulunkulu asekuyacacisa nje kakhulu ngokufundisa ukuthi imoya yaxhumana iyasizana. Kunemimoya yokukhangisa. Yazi ukuthi le moya bantu baNkulunkulu indlela eyamaqili ngayo. Usathana uyiqili bantu baNkulunkulu. Usathana uyisigebengu ngendlela esimanga. Yenza isiqinisekiso sokuthi iyasebenzisana. I had a testimony Jizolo from an ex-witch. I was watching a video. Mrs. Erica. She's saying ukuthi hey yazi amakhola ahleze bukela laphansi hleze bukana uthi lo khuleka kangcono lo nje utshela usile lo nje utshela ukuthi nje ubezila na hey amadimoni ayasizana makumele uqunje phansi lo mfundisi basizana bakugade around abaloku bebukela ukuthi loyana uzowina uzothola imali eningi ngoba cha bayasizana baze baholelane mabethanda uthi ngiyabonga mfethu wangisiza ngamqumba phansi ucishe ngayifeli assignment yazi bayasizana bana nezidakwa ziyezisho zithi hawu thina nje yasifana amakhola nje ahleze nje wena inhliziyo zibi thina nje hawu ngoba suke enincengela ukuthi aphuzisana wonke into enobubi phakathi ngazi ukuthi ingaxesha inaba ibe nabantu abaningi futhi ibe nesuccess maye kumakholwa iqinise ngafuna ukusizana so yona yenza isiqinisekiso ukuthi yasebenzisana ngokuzikhandla ekuhleleleni wena ngempilo yakho. They gather around, they gather all the information abangayithola ukuthi wena umuntu onjani, umuntu enjani usamncane, wawenza ini, bese bayiqoqa yonke leyo information bayisebenzise against wena. Ukuthi bazokuthola kanjani, bazokulutha kanjani, khona uzokwazi bezokwazi ukugcina bembusile lowo muntu ekugcineni kosuku. Ngibuka ukuthi yazi abantu baNkulunkulu even when it comes to internet yabona ngale nkathi umatasa ngokuthi uhlalela ukuthi ngibuyela TikTok, YouTube, Instagram uNkulunkulu uyicacisa kakhulu lento I think it was last week ubhizi ubuka zonke lezi zinto that spirit esisuke sikulo TikTok ubuka leyo video leyo yaleyo porn leso spirit siyazi sizohlala kuwena ebese mase sihleli kuwena sicashe ndlela thizeni bese uhamba impilo yakho nje uyitshela ukuthi ayisukhohle ubuyibuka nje into just a video bengiyibuka izothi masifika opportunity sekufika ithuba isise singavulela sona ubona umuntu engqunu kuhle kwa David wabona unkosikazi engqunu lapha ya kwavuleleka isithombe sokuthi kombe ngiyindoda wangoba nenkanuko washona khona wamngena waze wagcina sekufa abantu ngenxa yakhe ngenxa yale yankanuko so ngale nkathi ubuka leyo video ku TikTok uyabuka ukuthi okay mabepheka bafaka amawayini ekudleni uyothi ngelinye ilanga usuyihambela esitolo usuyothenga igrocery uzobuya isithombe immediately ukuthi hayibo yazi khalela ukwenza icream sample hayibo ufake icream sample wenza neoxtail yakho ufake iwayini sekudliwa ukudakwa la ekhaya uzothenga lo wine ufuna ukutry let me just try it bese sidla ukudakwa
ngoba uzame lento kade uyibuka lapha. So lesi spirit size ngaleya video sifika sihlale kuwena, and then mase sune opportunity ukuthi uthenge lelo wine, uthenge lo okusele, uplan lokho kudla ufuna ukupheka, mhlawumbe ubhekela umcimbi, mhlawumbe uphekela family gathering or something ezokwenzeka, uzothi mase uthola lelo opportunity, lelo thuba lokuthi ukwazi ukuthi uyenze leyo nto bese uyayenza ngempela. Yile mimoya esebenzisanayo. So ngalesi sikhathi loya moya usuhlele kuwena, loya moya osulapha ya kulela wayini uzokwazi ukuthi umsize, bese uyakhumbula kuvuke lo ngaphakathi, ebese uhamba lapha esitolo uyixoxela uthi awuyazi ngabona ivideo ku TikTok athi nomunye hawu yazi ngempela hawu kuzami. Isizani imoya, isizani ekugcineni kosuku uzuvume uthathe ngempela leli wayini ulifake ekudleni nidle okudakwa. Because lezi zinto ozibuka ngaleso sikhathi they can influence impilo yakho for the rest of your life. They can influence impilo yakho isikhathi eside. Ngoba usukulandekile loya moya wazi uhlala kuwena. Usukulandekile loya moya wazi ubusa kuwena. Noma ungakabusi okwamanje usahleli nje, usalinde ithuba, usalinde isikhathi. It's like ingane ihleli kephi? Crash. Ilinde ukuthi mawaqhamuka umuntu nje emaziwe besuma kuyahanjwa ngiwe ekhaya. So lo moya ohleli kuwena uhleli ulinde omunye umoya ongcolile, ulinde omunye umoya ozomsiza oseceleni, usizo ukuthi khona uzokwazi ukuvuka lana bese uyondleka lana kulomzimba wakho. So umoya yasebenzisana, iyaxhumana, iyasizana in the realm of the spirit. Iyagijima yonke, iyalekelelana. Khona izoqunjwa phansi, khona izoqunjwa phansi umfundisi, khona izoqunjwa phansi lo wasisi, khona izosusa ubulilo kuyena okulangazela ukwenza intando kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Esisebenza ngamandla. Lento injengokuthi ngekathi ulibele ibuka lento lana. Ulibele udlala izinto ezahlukahlukene, dlala izinto ezahlukahlukene, imisindo ehlukahlukene, izinto eziningi. Lo moya lo sokufakiwe uyathumeleka kuwena. Yesterday nje I was remembering something, you know when it comes to scary movies, movies lawa, there's this movie I don't remember isihloko sayo, but yathi idlala lapha bese iyahlohloza iTV, ithi hlohlohlo bese ngazuthi lo muntu ophakathi uyaphuma qala uconsa amanzi lapha ku TV, uconsa amanzi bese eyaphuma lo sisi lo isipoko aphuma ngene la emhlabeni abulala abantu. Uphuma kanjani ku TV? Zibuze lo mbuzo. Uphuma kanjani? Because it's just a flat screen. It is because lezi zinto lezi spiritual can take life, can come live, and imoya izoziveza njengamanje, imoya izozicacisa njengamanje. Hello sikhona, hello siyaphila, hello sila. So enkathi ubhizi ubuka lento, the spirit gets past size kuwena. Ngeke uzosibona size spiritual, ngithi amademoni athumeleka kuwena spiritual. That is why even nakubo Popeye kunama spirits athunyelwayo. Libe lingane ibukana nama Popeye, bukana nama Popeye kade ubhizi spread kumoya wobudlova. Bonakala ama Popeye abhizi ayacabuzana spread kumoya wobufebe. Bonakala ama Popeye umunye isitabane spread kumoya wongqingili, umoya wobutabane iyaspreadeka ihlale kuwena. Ngicabanga ukuthi uzomanifesta manje, uzosebenza manje. Ungamanifesta 20 years from now. Uyibuka manje lento usayingane usana 7. Uzothi usuna 27 kuyikhani iqala ke manje. Uzothi usuna 30 kuyikhani iqala ke manje. So iyathumeleka le moya ingene kuwena. Icashe ndawana thizeni engqondweni yakho. Ebese uma selivela ithuba nendawo ukuthi ibonakalise isisebenze manje bese iyalekelelana. Mawulikhuni kuze umoya unzima kakhulu ozokwenza uthobeke usindwe ngaleso sikhathi. Because lo moya upatient kakhulu, uzohlala ulinde nje. Actually usungalindi kahle, ususebenza kwenye indawo, but usukuthagethelela ukuthi nawe kombe
ukuthi because le moya iyazalana ikhiqizana ibe mningi ebese yasizana lekelelana. Yabo umndeni wasesihogweni, yabo umndeni wasemkhathini, umndeni wakaSathana okaLasha uyafukuza uyasebenzisana. Abana choice but ukusizana because bayazi ukuthi kushubile isikhathi esincane. So uma sekukhona neminye kwabanye iyakwazi ukuthi ivusane bese iyakwazi ukuzibusela kuwe ngendlela ethanda ukuthi ibuse ngayo. Imimoya yokukhangisa kahle kahle ngoba isuke ikhangisa mhlawumbe ku-YouTube ubuka leyo video ubuka uyayithanda. It's busy advertising itself to you, and when by watching that video uyakhangiseleka, uyathenga ukuthi idatha lakho uyathenga. Kodwa cabanga ufika uthenga i-airtime, uthenga idatha, usazothenga futhi idimoni. Cabanga ukuthi uthenga ngani? Uthenga ngomphefumulo wakho. Ngalento eyibukayo busy uyathenga ngomphefumulo wakho, uthenga idimoni ukuthi izohlala kuwena. Ngalento elalala lo mculo uthenga lelo dimoni lehleli kuyena lo Rihanna omlalelo, uthenga le dimoni lekuyena ukuthi izohlala kuwena. Uyawathenga amadimoni ngomphefumulo wakho. Ake sithi ungumuntu ofuna ukuthi uyeke ukuthanda ukudla, mhlawumbe uthanda izinto ezimnandi kanje, bese uba nesikhathi eside ulibele ibuka ku-Instagram, libele ikhangisa, libele because baningi abantu bayapheka manje ku-Instagram. Nomunye upheka lokhu, nomunye uzama ngale ndlela. Wonke umuntu sewumlungu nje kamanje, abantu sebeyikhohliwe imvelaphi yabo. All kind of spices, all kind of things. And uNkulunkulu sekwaveza isibonakalisa ukuthi even manje abantu abazosigcina ukusebenzisa obhiya namawayini ekudleni, even nama spices uzoba khona insuku. I remember I had a dream lapho khona ngifika ekhaya and I saw mamncane wami, and mepheka uvela ufaka ngazi ukuthi kuyi-Knorrox kodwa ngabona insuku. Ngathi ha ngeke ngiphinde ngidle la ekhaya, kanti nipheka ngogwayi ngensuku, nifuna sidakwe sonke, ngeke ngiphinde ngidle la ekhaya. And uNkulunkulu wacacisa ukuthi nempela sengisamubulala zothi nje amanje. Wonke umuntu kumele abheme, wonke umuntu kumele aphuze. Because uthenga iplate la mama lapha erenk, leya mama kade ebuka ku-TikTok ukuthi kufaka iwayini ukuze ukudla kube mnandi, alifake nangampela. Wena uzozwa kumnandi, it tastes nice, kanti kufaka iwayini vele lelezokwenza ukuthi udakwe imizwa yakho. Uzothi masusubuka utshwala ubuze ubone ephaleleka, ubone ukuthi awubaphuzeka because vele kade uphuza vele, kade uqala vele. So ubusy manje ubuka lama video and lento ofuna ukuyeka ayisayekeki because ubuka lento uphinda futhi, you know, it's like uthi awufuni ukuya endaweni ukuthi kodwa futhi ubuka khona. Uthi angisafuna ukubuyela emuva kodwa ubuyela emuva. Uthi angisamfuni lo yamfana kodwa ubhizi ubuka izithombe zakhe efonini. Angisayifuni le ntombazana kodwa ubuka ama video nawe nijabula nikhiphana kodwa uthi awusamfuni. Uzobuyela, ngiyakuthembisa. So le moya iyasizana ikusinde, ilwe usinde umzimba wakho because isuke isiwu-2 manje. Actually mhlawumbe isuke ngekho mbili, mhlawumbe isuke isiwu-5 noma iwu-10 ngoba unenkani wena. Bese uphinde yakwenza futhi konke lokho kade ukulwela. Kade futhi ufuna ukwayeka amafutha, ubuka ukuthi abantu babethosa kanti ukanje, phinde ubuyele back to square one. Ufuna ukuyeka usawoti, phinde uthi ishi ngiyokudla nginasawoti anginathesti, phinde ubuyele back to square one. Ufuna ukuyeka ispice, ukudla uzukudla kudombele, phinde ubuyele back to square one. So bantu baNkulunkulu, imoya iyasizana, iyaxhumana, iyakhangisa. Masiqaphele, masiqaphele. Because ugcina kusuku uyazi ngaphakathi lakho umphefumulo wakho aliyithabeli lento ngoba ugcina usuyisigqila sayo. Usuthi ngeke ngikwazi ukudla ungena ungabi isigqila sento ukuthi ngeke ngikwazi ukusurvive ingekho into ephathekayo, ngeke ngikwazi ukulala into engaliphuzanga.
bekhona abaphilayo bengakaze balithinte. Ngeke ngikwazi ukulala ngabhemanga ngiphethwe ikhanda lokubhema. Bekhona abantu abaningi abangabhema emhlabeni wonke. Ngeke ngikwazi ungakwenza ukuthi hawu ngeke wo. Ayikho into yesigqila sayo lapha emhlabeni ngaphandle mawuthanda ukuthi ube isigqila sayo. Phela uNkulunkulu ungasisiza kuzona zonke lezi zinto. Asisho ukuthi nathi sinamandla ukuthi sikwazi ukuyeka izinto. uNkulunkulu kuphela ukwazi ukukusiza. uNkulunkulu kuphela ukwazi ukukhala kuyena uthi Nkosi, angisafuni. Angisathandi. Ngizoloku ngibuswa ilento njalo. Ngizoloku ngifuna lento njalo noma ngingenamali ngiyela njalo. Angisafuni Nkosi, ngiyacela ukuthi ungisize. Ende emuhle njalo umdali wezulu nomhlaba. Angikaze ananaza. Uzoba nawe. Uzokusiza. Uzokuphulukisa. Uzokupha futhi amandla. Uphinde ubuyele. Uphinde uzokupha amandla futhi. Uvula ithuba lokuthi noma usuyibona lento. Avele ingqondo yakho nje ayifiphalezini. Ayifiphaze ekuthenini uyilangazelele. Noma sekukhona futhi usu-offerishwa lento. Hayi misha kancane. Uthi nje ngiyabonga mfethu. Akhumbuze immediately uNkulunkulu ukuthi sekwaba i-addict for 6 years. Waba isigqila. Wanyanga abantu kwenze ukuthi nokuthi. You don't need that kind of life again. You don't need that kind of experience again. You don't need yonke lento futhi. So ngaleyo ndlela kubalekile ukuthi siqaphele yonke lemimoya ehlalele ukubambisana abantu baNkulunkulu ngezimpilo zethu nangemizimba yethu. Singazi saba yizimbongolo zayo. Because lasigcina siba simbongolo zayo. Isiqhuba ngenkohliso ukuze kugcine kondleke yona because ifuna ukudla ngathi. Idle ikhule khona izozalana neyande. Bese yandile sibe baningi. Sonke sona uNkulunkulu. Sonke shothi wonke umuntu ayisihogweni. Because the more yanda, but the majority always win angithi. Let's say eklasini kwande kakhulu izingane let's say ikhubazekile. Obviously isikole uzobe isikole sokukhubazeka. Because lokho okuningi kakhulu okuyimajority kakhulu ikona ukuhlezi njalo. So uma kwanda imimoya la emhlabeni kwanda amadimoni bazoncipha abantu abenza into right. Bazoncipha abantu abenza ukuthula. Bazoncipha abantu abenza uthando. Njoba kwenzeka nje. Why ngoba esikhathini lapho kwande khona amadimoni, kwande khona imimoya, kwande khona ubumnyama, kwande khona inkohliso, kwande khona yonke into ebhedayo. Liyancipha uthando lwaNkulunkulu. Liyancipha uthando lokwenza intando kaNkulunkulu. Liyancipha uthando lokusibekela, incipha yonke into elungile efanelekile kumele ngabe siyagcina siyayenza. Ngobani kwanda ukuphi. So kubalekile siqaphele lemimoya yabantu baNkulunkulu iyabambisana kakhulu ngempilo zethu nangemizimba yethu. Singaze sibe iqhila zayo impilo yethu yonke isiqhuba. Ngoba imagine uzobe isigqila sayo lo moya usala emhlabeni. Nangale kwethuna futhi usawuba isigqila sawo. Awube ma. But the only way ungaphuleka ngayo uyedwa kuphela. Okhulula imoshwe ejele. Okhulula abantu ebugqileni. Okhulula abantu esonweni. Okhulula abantu ebumnyameni. Okhulula abantu ezintweni zonke. uJesu Kristu. Othenga igazi lakhe ngiyaphulukisa. Ngokubiza igama likaJesu. Angakuhlenga. That is why even when it comes to abantu ababonisa izibonakaliso eziningi thola ukuthi uyise esigogweni athi umuntu ngabiza igama likaJesu. Kwavela kwafika i-light same time la esigogweni la ngikhona. Uthi ngase ngasuka. Athi umuntu ngase ngaphaphama ngiyaphaphama hayibo ngisesibhedlela. Athi umuntu ngaphaphama ngiyaphaphama hayibo umngcwabo bese bezongigqiba. Bese ngifile. So engakusindisa uJesu. But manje usaphila. Ilona thuba. Manje usaphila. Isona sikhathi. Asikho esinye. Ngoba ngale kwethu nabantu baNkulunkulu akukho ukuphenduka ngiyaphinda akukho ukuphenduka. Ithuba ileli usaneyindebe ikwazi ukuvuma iqiniso. Ithuba ileli usanenyawo ikwazi ukuhamba ziye emanzini zobhabhadisa. Ithuba ileli usanamehlo ukwazi ukufunda iBhayibheli uthole lonke iqiniso ngempilo yakho. Ithuba ileli alikho elinye akazi laba khona soze laba khona. So imoya izohlezi ikhangisa izikhangisela iqhubo lwayo ukuthi ingene kuwena ikubusa. But qaphela umuntu ungabuswa izinzona lezi bantu baNkulunkulu. Lezi zinto zincane ziyasaba zisaba ukuyosha zodwa kwalasha zifuna ukuyosha nathi. Kasingavumi. Thina sibeke isithembiso esikhulu sokuphila okuphakade.
ngoba lo mhlaba uzoqeda ngawo uNkulunkulu. Lo mhlaba uzoqeda ngayo yonke into eningi kayo, awuhlambulule kabusha. Ugcwele isono, ugcwele amanyala, ugcwele inkohliso. So masiqedile ngalo mhlaba bese ke kuyacaca kube kuhle konke ngegama lakhe lingcwele. Asingafuni kwamanje ngoba kugcwele imimoya, base kufuna asifune lokwaphakade. Ozobe sikunika ubaba wethu. Esinika ngothando, singakusebenzeli, kungasigqilazi sikuthathe noma singasafuni, kungasigqilazi in the name of mhlawumbe sisaba abantu, sifuna ukuba buhle, sifuna ukuthandeka, sifuna no. Dela konke manje. Ngizokuthola ngokuphelele. Isikhathi sifanele ngomzuzu kuwona wona. Osimbe nani ngibusise niqaphele imoya yasizana, iyaxhumana, iyabambisana. Ungabone nje izinto zizenzakalela. Bona uthi hayi ngoba ngenze ukuthi kanje kanje. Imoya iyagcwala, ngicela igcwale emzimbeni wakho. Isebenze because isebenza nangabantu. Isebenzise leya vessel, leya mzimba. Isebenzise naleya mzimba, isebenzise leya product, isebenzise zonke lezi zinto. Bese yasizana khona izohlala kuwena, khona izozondla, khona izogxila. Khona izokhula, khona nawe uzoba idokodo layo, khona nawe uzosebenziseka. Khona nawe uzobuseka. Khona nawe something. So nje Nkosi benani. Ngibusise kakhulu insize. Ngiqinise nikhuleke njalo. Khuleke lo yonke into ongayithanda ungayenzi. Khuleke njalo ukuthi yonke into ekuhlulayo ubone ukuthi hayibo nami sengenza ngasathanda lento. Njalo angisakwazi ukuhamba mina ngingafakile ibhangela. Njalo angisakwazi ukuhamba nje mina ngingaphuza ngeti ekseni. Hayi ngeke. Senginocubhula. Senginento engibusayo. Khuleke uNkulunkulu. Khona izodeda kuwena because we are created for a free will. Kumele wenze into oyithandayo lapha emhlabeni. Wenze into evumelana, ovuma kuwena. But singakuthathi ke ngiyazi abantu bazokwazi kwami labagama. Kuthi kuyavuma phela into evumelana nami ukuthi ngiyophuza utshwala inhlobo. No. Awu into evumelana nami ukuthi ngidlele osweet everyday inhlobo. Ngidlela amakhekhe athi umunye hayi ngidla kanye nje once in a while ngiphuza nje kancane. The fact that uyaphuza, that means umzimba wakho uyancuzeka. That means umzimba wakho uyalimala because this is a body eating spirit. Asifundeni ngazo zonke izinto ezikhona. Asifundeni ngayo yonke le mimoya. Ngoba iyasizana, iyasebenza. Isebenza ngabantu, isebenza ngezinto, isebenza ngomndeni, isebenza ngabantwana, isebenza ngkonke. Asingayincenye. Asisondele noNkosini siphenduke. Umbuso wezulu sisondele. Sisindise, sihlengwe, sikholwe, sipaphatiswe. Senzeni intando yakho uNkulunkulu. Nkosi nje mina ngibusisa kakhulu. Hlele nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana TikTok, Instagram, Facebook. Ulihle Siyama Mzobe. Nkosi ngibusise. Amen.